No, sibingelele emndenini we-MK, sibingelele emndenini wakaNgwenya olahlekelwe uComrade uSandile Mabhomu, sibingelele nakuwo wonke obukelayo. Siyiqembu le-MK okhulumayo uComrade uMlungu owusihlalo wala eMkhondo Sub-Region. Sifisa ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini wakaNgwenya. Sithi bomtimani akwehlanga lungehli, siyayikhalela nathi siliqembu lomkhonto wesizwe, sikhalela nomphakathi wonke ngoba uComrade uSandile kade engeyena umuntu we-MK, engaphileli i-MK nomndeni wakhe kuphela, kodwa kade ephilela wonke umuntu okhona. Nokuyiphatha kwakhe kuningi besikufunda kuye, nenhliziyo yakhe abe nenhliziyo emnene, engazwani-ke nokukhuluma, abengayena kumuntu womsindo. So-ke siyafisa ukuthi emndenini wakaMtimande duduzekani bomtimande, niqine emkhulekweni, nathi sizoba nani uma sikhuleka solubeka udaba lwenu kumdali. Sibonge kakhulu, sengathi uNkulunkulu womusa engabhandisha amanxeba. Sibonge kakhulu. Siyabonga mfowethu. Sibingelele kakhulu umphakathi, sibingelele abomndeni. Sithi futhi-ke akwehlanga lungehlanga emndenini nasebantwaneni bakhe kumfowethu uSandile. Siqala ukuhlangana nalensizwa ngo-2010. Ngifika kuleli lase-Piet Retief, ngisuka ngapha endaweni yase-Driefontein eSolid Keys. Sahlangana-ke nje nale ndoda, sazwana, sa-connecta, sadlala sonke ibhola, sadlala i-volleyball, sashela, senza konke sisomabili. Sangaba nalokuxwayana. Indlela nje angamukela ngayo ngifika la, azange angixwaye ukuthi le ndoda iyafika kule ndawo angiyazi, kodwa nje wangithatha ngokwamukela, wangifukamela nje njengomfowabo. Noma bekungathiwa-ke kwesinye isikhathi kuphela inyanga singabonani ngokubonana ngamehlo, kodwa besixoxa-ke nje la ey'nkundleni zokuxhumana, sixoxe nangefoni nani. Kodwa masike sadibana futhi sabonana, sizosikhava sonke lesikhathi lesi esisilahlekele. Okukhulu nje kakhulu ngoSandile, umuntu bekanothando, anenhlonipho, kuyindoda nje futhi-ke eyimela into yayo. Makathe nje into ngeke azayenze, angeke azayenze. Mangabe nje uzoyenza into uzoyenza. Straightforward. Straightforward kakhulu. Bekungasumuntu othandayo ukulwa kangako, kodwa ukulwa mase kumficile futhi abekwazi ukulwa. Abekwazi ukulwa. Bekuyisigora-ke futhi. Bekuyinsiza impela. Bekuyishumi ley'nsizwa nje ayedwa nempala kahlanu. Enye into nje enhle kakhulu kunemizi, mhlawumbe abanye abazi nani, kunemizi, kunezindlu zama-RDP ey'gcine ziqedeleka ngokuphushwa uye nathi uSandile sibambisene, ngoba abengafuni futhi ukubona omunye umuntu asokola. Umuntu nje onosizo kakhulu. Mhlambe angeke-ke sikhulume kakhulu ngaye, kufane kithi sonke. Sinama-version ahlukene sonke ngomuntu, kodwa nje le version ile mina engiyazi. Mhlawumbe ngibuze ngejeni yenu naye kwipolitiki, mhlawumbe uma ungayichaza ijeni yakho naye kupolitiki. Ibinhle kakhulu ijeni yethu. When we decide ukujoyina umkhonto wesizwe, nesukaphi into esayiqoka kakhulu. Mina-ke lami ikhala epolitiki ikakhulukazi bekuyi-SRWP. yini leyo kwayichaza? Socialist Revolutionary Workers Party. Yena-ke ngamthola-ke tabe ngapha kuKhongolose kakhulu. So sahlangana-ke when we decided ukuthi no, now siyojoyina i-MK, azange kube yinto esivele sivuke ekuseni nani, ngoba into esiyixoxisayo. Naxoxa. Sayixoxa kakhulu, sayidingida kakhulu, sayixoxa, sayenza yenzeka. Wabuya walida futhi ku-youth ewadini lethu 11
coordinator yeah abeyinikele futhi kakhulu nakuyo lento leyo yes beyikhona ikhathi zobunzima la kube khona nanokuthi siyasatshiswa kwenziwani sike siphinde sikhulume futhi ukuthi ndoda uyabona yini kodwa manje ukuthi akusahambi kahle sekunane ingqinamba ezingaka kodwa igama ebesidle ngalo kakhulu sobabili belokuthi vele sesingenile mangabe yindlela yethu leyapo akusekho ukujika siyaphambili futhi besithanda babizana kakhulu ngomzala athi hayi emzala kabi phela vele sesiphakathi ngithi ngifuna ukulibuza lela mzala ngoba bengihlezi ngizwa mzala nabanye nje mzala besithini ngomzala igama lamzala yilo igama bekuba lula ukuthi akubize ngalo kakhulu amagama maningi kakhulu kanani insizwa nje futhi ke ebeyinamanqoko namanje ngiyayenza nje le interview angikho right kusengasinki in kahle sengakangeni ukuthi umfowethu akasekho ngithola nje ubunzima kakhulu nakuleso simo leso ikakhulukazi umama ngathi angaduduzeka kakhulu nabantwana bakhe the way abebathanda kakhona abantwana bakhe nefamily yakhe bekulolo hlobo abe-family man family man beka lento yokuba ubaba leyo kuba inhloko bekuyinto ekuye hayi kezwakala mfethu kezwakala kuhle kakhulu sinibonile ingakho nje sithe kumnyama kubovu kumele sizwe kuwe ukuthi kahle le ndoda iwubani ngoba besihlezi siyibona nawe futhi sibona ukuthi into yenu inebond ngempela siyabonga even khona la emkhontweni so nje singasho siyabonga kakhulu ukuqina kwakhe ukugula ngicabanga ukuthi thina njengami nje ngimangele kakhulu ukuthi ngithola ukuthi uyagula kule viki kulo futhi lelo viki sengizwa ukuthi akasekho mhlambe nje ungathini ngaloko mhlambe kusijume kakhulu lo okwenzeke kusandile hey because nami ukugcina kwami ukumbona ngaphuma nje emsebenzini haya kuye fike sahlala nje saqoqa saba right hayi mfuwa ngizolulama mfowethu lulama bhuti ngizophuma ehamba nawo ahamba nawo ukugula kodwa ke intando kaNkuluNkulu ke angeke iyaphikiswa umuntu mangabe bese kuyisikhathi sakho mfowethu bese kuyisikhathi sakhe yes kubuhlungu kakhulu kodwa ke umndeni kakhulukazi awududuzeke abangani bakhe especially amajita lawa kade ajima nawo amajita bedlala nawo ivolleyball nabosese bedlala nabo ivolleyball yilaba besebenza nabo kule nto yokuba ama-security emcimbini nabo baduduzeke kakhulu ngimbona kuma-bouncer amakhonkosi lapha futhi ke hayi abeshaya ngempama mfowethu ngibona beyibounce insizwa futhi abemuhle ngempama akuthi yabona umzimba ubuvuma abemuhle kakhulu ngempama kodwa okungikhaza kuye kakhulu abengasukelanga noma iqhawulo yezwa iqhawulwa insizwa izimpeda iqhawulwa indoda mase kuthiwa ikwatile inkabi yami mina bengiyibona ukuthi igcwala amadlazi lamehlweni ikwate ngempela uzoshuba ikwate ngempela ke manje vele akusekho okunye okungenzeka vele umuntu ufuna abulake kabi nje ngendlela vele akusekho okunye kodwa nje mfowethu msando uhambe kahle mfowethu nickname yakho ke mina nawe besibizana ngayo ungani mfowethu uhambe kahle ngalo mfowethu ngalo okay hambe kahle ngalo mfowethu indlela engithanda ngayo uyayazi nendlela engithanda ngayo nami ngiyayazi futhi isikhala sakho akekho yozivala empilweni yami ngiyabonga kakhulu mfowethu ukuhlangana nawe nokukwazi ngokwangwenya ngiyabonga kakhulu kuningi okunye ongifundise kona empilweni nami kukhona engikufundise kona empilweni till we meet again mngani ama-memories ethu amahle namabi seyiwe ngizophila nawo njengomfowethu ukuthi hayi mfowethu-ke akasekho nenkabi emnyama leya le black horse angeke ngisayibona ngaleyo ndlela mfowethu kodwa-ke nothando obunalo lwaleya moto obuhamba ngayo belimangalisa kakhulu abeyithanda kakhulu i-NE kakhulu okunye-ke futhi umfowethu hayi isishaya isidwedwe leya mayi ihlini kakhulu abehlini kakhulu leya mayi ihlini kakhulu
Ngiyezwakala. ya thando lunye mfowethu Ya. ya lale nje uphumule bhuti. Siyabonga mfowethu, siyabonga kakhulu. Siyabonga. Star. Ya sibonge kakhulu Mhlongwane. Sila namhlanje eTown Hall ukuzofihla umfowethu la uMabhomo walaphiyana eWard 11 noma sekuse Ward 13 kodwa bekuse Ward 11 sisebenza naye. So sithi umndeni awududuzeke uthole Nkosi yami ukududuzeke ukuphola einhlizweni. Kanjalo namalunga omkhonto wesizwe ngoba siyazi ukuthi umfowethu kwathi uma kuqala umkhonto wesizwe wabakhona sasebenza naye sonke lesi sikhathi. So sithi nje nawo amalunga omkhonto wesizwe awaduduzeke onke. Siyabonga kakhulu Mhlongwane. Siyabonga. Yebo. Ayina nkinga uzophinda iphile. Laliphumule Sandile sesikhona singamakhomanda sikhona Sandile Ngwenya sizofihla wena mfowethu uqabane Comrade Elihle ungasikhohlwa la uzobe ukhona ndoda uqhubeke nomzabalazo amandla. Ngikhuluma kakhulu namuhla sila eNanga Town Hall eDetective sobeka umfowethu inkonzo yakhe yokugcina esobuya ngayo emathuneni sinayo emsabalazweni qala lenhlangano sinayo sigijima nayo umfowethu sithi lala soje lala comrades ube nathi lo mzimba siyakubo uma election. Sibingelele abafundisi, sibingelele umndeni waMtimande, sibingelele ngokukhethekile amaNazaretha, sibingelele amaZayoni, sibingelele inyonyane abehamba nayo, sibingelele nomphakathi wonke ongaphakathi kwethu. Egameni lomkhonto wesizwe sifisa nje ukudlulisa ukudabuka okukhulu ngokulahlekelwa ngomcomrade wethu uMabhomo. Kuningi esekhulunyiwe ngaye engeke sakubalula okuhle kodwa ukufakazela lokho ube umuntu ongawuthandi umsindo, ube umuntu okuthula kule ejabe kuyo ungabheka ukuthi angenza zonke izinto ezizenzayo singabantu abasha kodwa abephila nje impilo eqondile. Sifisa ukusho ukuthi emndenini silahlekelwe sonke, besabhekile ke nathi ngoba ebesilekelela kakhulu la emkhontweni, abekhipha emalini yakhe masidinga amafomu ahamba yophotocopy uyasinikeza.
masidinga ukusebenza akhiphe i-laptop yakhe ashiye nayo ahamba emsebenzini sisale nathi sisebenza. Uma ngabe ngelinye ilanga ngikhumbula silambile silapha ephunzini umama wasikhiphela ama-chips wathi bantu bami dlani, okusho ukuthi uMabhongo kade ephuma ekhaya elihloniphekile nelimaziyo futhi uNkulunkulu nelibazisayo abantu. Sifisa ukusho ukuthi thuthuzekani imndeni, thuthuzekani nani lonke bandla likaKristu. uNkulunkulu uyapha, uNkulunkulu uyathatha. Ibuhlungu intando kaNkulunkulu ngoba uthi yena asibonge kukuhle sibonge kukubi. Siyafisa nangalesikhathi ukuthi sisho ukuthi qinani emthandazweni. Uthi umshumayeli lapha ngoka John 14 uthi inhliziyo zenu mazingakhathazeki. Kholwani mina nikholwa na uBaba umthumileyo. Mehla ngezansi uthi ekhaya lika Baba kunezinto eziningi. Ukube kwakungenjalo ngamobuya ngizonenzela ngimtshela. So ke sifisa ukusho ukuthi ningakhathazeki mndeni. Ningakhathazeki ibandla leMK. Ningakhathazeki maNazaretha. Ningakhathazeki maZayoni. Siyakhala kakhulu ngokulahlekelwa ngumfowethu. Sifisa ukuthi uNkulunkulu anibusise nisahamba lendlela alibandisha amanxeba niphole mndeni. uNkulunkulu anibusise. Amen.
uqalile.
mhlaba uyabanda ngaphansi kwalo mhlaba uyabanda tshela mina ngaphansi kwalo mhlaba uyabanda ngaphansi kwalo mhlaba uyabanda ngaphansi kwalo mhlaba uyabanda ngaphansi kwalo mhlaba uyabanda tshela mina ngaphansi kwalo mhlaba uyabanda ngaphansi kwalo mhlaba
Sure. Hayi angayikhi. Ya. Athi funa ngiyikhi eqala.